Sanibona ntambama nje bafethu. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfowethu Mkhonzweni Bingelelayo. Kuyi-Friday namhlanje i-24 zikaJuly 2026. Ngiyabonga kakhulu, sithembe niyaphila, konke kuhamba kahle lapho nikhona. Asibonga. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge ngamukela ama-new subscribers to this channel. La ku-YouTube onke ama-subscribers amasha ngiyawamukela. Ku-TikTok ngamukele onke ama-new followers. Ngiyanibonga nonke good people. Thank you so much for being here. Bese ngicela nawe ongaka-subscribe la ku-YouTube, please do subscribe, it's free. Just press lapho nje uthi subscribe, sikhulise le channel. Nakanjalo naku-TikTok uthi nje press follow. Hayi ngaleyo ndlela uyobe uyisupportile le channel. Ngiyabonga. Bafowethu, yinkulu indaba namhlanje eSouth Africa. Njoba sibonile inkantolo yase-Western Cape ikhiphe ama-judgment lana awu-3 mangaphosisi odabeni olulodwa. Sho ukuthi amajaji ahlukana phakathi odabeni lwephalaphala. Njoba besazi ukuthi uPresident Ramaphosa ebefaka isivimbelo sokuthi avimbe iphalamende ukuthi liqhubeke noloku limphenya ngephalaphala. Sekungumlando-ke manje ukuthi i-majority judgment noma amajaji amaningi akhiphe le judgment namhlanje. Njoba sazi ukuthi ahlukene phakathi, kodwa amaningi noma abaningi kulamajaji bavumelene ngokuthi bamnike le interdict uRamaphosa, bamnike lesivimbelo asicelayo. Sho ukuthi alimiswe okwamanje iphalamende ukuthi liqhubeke nokumbelesela nokuba iphele endlebeni kuye ngendaba iphalaphala. So-ke njengamanje as I speak akukho ilungu lephalamende elivunyelwe ukuthi lingaphenya uRamaphosa ngendaba yasephalaphala. As I speak now akekho onelungelo lalokho. So-ke into mina engifuna ukuyiphawula la, ngoba sisazothola isizathu esigcwele sokuthi kufikwe kanjani kule ndaba yokuthi kuze kuvinjwe iphalamende ekubeni kune-panel report ka-section 89 eyathi uRamaphosa he has a case to answer. Kukhona okumele akuphendule ngephalaphala. Ne-Constitutional Court yalibuyisela ephalamende lolu daba. Yathi iphalamende ayiqhubeke nale panel report ka-section 89. uRamaphosa uyayiphikisa le report okufuna isetshenziswe. Uthi izomenza ukuthi abukeke eyisiphukupukwana, ahlazeke njengomongameli uma ngavela phambi kwenkantolo bemphenye ngemibuzo. Kuzofana like iphalamende likhumula upresident impahla limenza abe ngqunu. Malokhu bemphenya bembuza imibuzo ngephalaphala. So-ke nako-ke inkantolo-ke isimvunile-ke nangempela, yathi cha, vele Ramaphosa ungayi lapha kule phalamende, awufanele ukuthi ungaya lapha mhlonishwa. Mina-ke angifisi njengamanje ukuthi ngigxile kakhulu kulokho, kodwa nje engingakusho ngilokho, ngiyazi abantu abaningi njengamanje ba-disappointed, abantu abaningi ba-angry, abantu abaningi ba-shocked, ba-surprised ukuthi kahle kahle inkantolo kanti zisebenza kanjani. Ngoba uRamaphosa kuyavela ukuthi imali yatholakala eplazini lakhe, kwaba nezinto eziningi ezenzeka emva kwaloko. Kungani etreatwa ngale ndlela inkantolo and uyabona njengamanje mina njengomfowethu Mkhonza ngizosho into efana nale engizoyisho manje, efana neseluleko mangayibeka kanjani. Ngizokweluleka abantu abaningi ukuthi mabangayifaki ekhanda manje indaba ephalaphala. Yekani ukuthatha indaba ephalaphala niyifake ekhanda iziniqhumisa amakhanda inihlukumeze. Ukubona uRamaphosa eloke wina enkantolo kuzonilimaza emqondweni. Ngoba kuyabonakala ukuthi le Berkeley ngeke azayiluze uma ethola isupport ezinkantolo. Naku mina engingakusho. Khumbulani into eyodwa, 1. uRamaphosa although ewu-president we-country ubuya kuyiphi political party? Iqiniso lethu uyi-president ye-ANC. Angithi lalelani-ke,
Uma iSouth Africa ifuna uRamaphosa ukuthi ehle esikhundleni sokuba upresident njengecountry, ngokuyinhloko abantu okufanele ukuthi banike iSouth Africa ekufunayo i-ANC. Uma i-ANC isagcine uPresident Ramaphosa eyipresident yayo i-ANC, lokho kusho ukuthi yi-ANC elokhu isinika uRamaphosa ukuthi abe upresident wecountry. Uma i-ANC ingafuna ukuchitha uRamaphosa, uma i-ANC ingafuna ukukhipha uRamaphosa ekutheni abe upresident wayo, kungaba lula ngopresident uRamaphosa ukuthi ehle njengopresident wecountry. In short, ngizama ukuthini la? Ngizama ukuthi kuyini bantu base-South Africa, ningabe nistressa khumbula nje into eyodwa ukuthi ubani owenza ukuthi uRamaphosa abe upresident wecountry, i-ANC, futhi iyaqhubeka nokukusupport ukuthi kwenzeke lokho manje. Yibona njengamanje futhi abanegunya lokuthi bangamkhipha ukuthi abe upresident wabo. Lokho kuyokwenza ukuthi kube lula ukuthi ehle njengopresident wecountry. Ake nginikhumbuze, mhlawumbe abanye sebayakhohlwa. Niyakhumbula ukuthi uMsholozi wehla kanjani? Waphuma kanjani ukuba upresident wecountry? Ngabe wakhishwa iParliament? Ngabe wakhishwa inkantolo? Wakhishwa ubani? Wakhishwa yi-ANC President Zuma ukuthi abe president wecountry. Yingakho ngithi mina njengamanje ibhola lisezandleni ze-ANC ukuthi uma i-ANC ineqiniso ibeka iSouth Africa kuqala. Inkantolo nako konke okwenzeke einkantolo njengamanje akusho lutho. Uma nje i-ANC ingakhipha igama elilodwa ithi Ramaphosa, iSouth Africa ayisakudingi njengopresident ngezinto ozenzile, ayisakuthembi. Therefore sicela uhoxa ekubeni upresident. Uyayizwa lento engishoyo? If i-ANC ingeke ikwenze lokho engikushoyo, bantu base-South Africa, niyazi ukuthi kufanele nenzeni. Ningafuni ukuzwa ngami. Nazi i-4 November iseduze, niyakwazi kufanele nikwenze. Mina nje engakusho la ukuthi lento le eyenzakalayo ukuthi uPresident Ramaphosa angafuni ukwehla, jabulani ngoba lokho kusho ukuthi nina njengabantu base-South Africa kunivezela iphathi yakhe ayilidayo as president wayo ukuthi icabanga kanjani, icabanga kanje ngaye. Niyafuna njengabantu base-South Africa ukuthi nibe nomuntu ohola lelizwe ovela kuleya phathi esilethela umuntu ofana noRamaphosa, evikela umuntu ofana noRamaphosa, enalo igunya lokuthi ngamehlisa manje kodwa ayikwenzi. Think that, South Africa. Yiloko nje mina engizokusho namhlanje. Sizoyichaza mhlawumbe i-reasoning behind i-judgment evimbele ukuthi iParliament liqhubeke livimba uRamaphosa and all that, noma liphenye uRamaphosa. Sizokuveza lokho, but kule video nje le engiyenza manje ngizothi mina njengamanje khiphana emqondweni wenu ukubukana noRamaphosa kanje nokubukana nePhalaphala kanje. Bukani i-ANC, yenzani i-ANC njengamanje. Njoba nje South Africa iningi labantu lifuna ukuthi uRamaphosa ehle as president. Njoba sibona namanye ama-judgment laphiyana awahambisani nalento yokuthi uRamaphosa aqhubeka lapha e-Union Building. Awahambisani nalokuthi uRamaphosa angayi eParliament ayobuzwa imibuzo. Amanye amajaji kuyakutshela ukuthi iningi labantu abakhona eSouth Africa njengamanje uRamaphosa lifisa ngabe wehlile as president. Only a few people abamgcinile ukuthi angehle, kodwa the main culprit is the ANC, is the ANC government. Uma i-ANC yakhona ukuthi ikhiphe uPresident Zuma ukuthi abe upresident wecountry, yini ehlulayo manje i-ANC ukuthi ikhiphe uRamaphosa? Asinandaba ke kodwa siyiphoqi phela ukuthi imkhiphe. Mangabe ithi yona hayi izomiyeka aqhubeke upresident, bantu ba-South Africa niyazi ke nethi kumele nenzeni. Nango November ngivala kanjalo umfoka Mkhonza lo.
Ake sihlangane ema-comment ngizwe ukuthi nina niyibuke kanjani le judgment yanamhlanje. Ngicela niphawule kodwa okukhulu nakakhulu, uma ungaka-subscribe ngicela usubscribe, it's free. Press lapho uthi subscribe. Sidinga idele indaba siye phambili. Asihlangane kuma-comments ke bafethu nakuma-video alandelayo. Thank you so much.